NgokukaJohane sesibili. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile, wayekhona lapho unina kaJesu. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." UJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezingcekwini, "Nayikuphi akusho kini anokwenza?" Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe yileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. UJesu wathi ezingcekwini, "Gcwalisani izimbiza ngamanzi," zazigcwalisa ke. Wayesethi kuzo, "Yikhani manje, niyise kumphathi wokudla," zayisa ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhile amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni, wathi kuye, "Wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapha sebephuze kakhulu, akhiphe elibi kunalo, wena ugcinile elimnandi kuze kube manje." Lokho ukuqala kwezibonakaliso wakwenza uJesu eKhana laseGalile ebonakalisa inkazimulo yakhe, abafundi bakhe bakholwa nguye. Ngasemva kwalokho wehlela eKapenawume, yena, nonina, nabafowabo, nabafundi bakhe, bahlala khona izinsuku ezingeziningi. Lalisondele iPhasika labaJuda, uJesu wakhuphukela eJerusalema. Wafumana ethempelini abathengisa ngezinkomo nangezimvu nangamajuba, nabahlezi beshintsha imali. Wayesenza inkalivasi ngezintambo, waxosha bonke ethempelini, nezimvu nezinkomo, wachitha imali yabashintshayo, wagumbuqela amatafula, wathi kwabathengisa ngamajuba, "Susani lokhu lapha, ningayenzi indlu kaBaba indlu yokuthengelana." Abafundi bakhe bakhumbula ukuba kulotshwe ukuthi, "Ukushisekela indlu yakho kuyangidla." Ngakho-ke abaJuda baphendula, bathi kuye, "Usitshengisa isibonakaliso sini ukuba wenze lokhu na?" UJesu waphendula, wathi kubo, "Bhidlizani leli thempeli, ngizakulivusa ngezinsuku ezintathu." 20 Ngakho bathi abaJuda, "Leli thempeli kwaba yiminyaka enga46 lakhiwa, wena-ke uzakulivusa ngezinsuku ezintathu na?" 20 Kepha wayekhuluma ngethempeli lomzimba wakhe. 22 Kuthe esevukile kwabafileyo, abafundi bakhe bakhumbula ukuthi washo njalo kubo, bakholwa ngumbhalo nezwi abelishilo uJesu. Kwathi eseJerusalema ngePhasika emkhosini, abaningi bakholwa egameni lakhe bebona izibonakaliso zakhe azenzayo. Kepha uJesu yena kabethembanga ukuba abhobokelane nabo, ngokuba wayebazi bonke, nangokuba engaswele nobani amfakazele ngomuntu. Wayekwazi yena okuphakathi komuntu.